Awusumvakashi. What do you mean awusumvakashi? What do you mean awusumvakashi? Awusumvakashi ngilizele imali yami ngithi uyazi. Ngiyacela baby. Ngithi manje senze ama round i5. Benenza ama round i5. Yeah, senze ama round i5. Ngizosusa i2k kule mali kuzosala 3k kusho ukuthi lo uzonginikeza le 3k. So makangakunikeza kushuthi nawe uzomudla mos. What it is, everybody, what's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy scheme sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Wena uzingena ufundisi. Ngimcobisa amafutha. Ukuthi ayenze namafutha. Uthande lo. Asuthisi. Umlethe ngeqandeli lokho. Ujo lo bani? Nge-culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zoshuba zotetema. Sizoba ku loudspeaker. You don't wanna miss out on this one. Darkers the place. What it is, everybody, what's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy scheme sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Las khala khona, shuba khona, ztetema khona, ziba khona go loudspeaker, and it does not end here. Of course, I'm not alone. I am with the one, the only, Dlamini, and 2 men on drive again. It is what it is. Before it was what it was. Not forgetting Guti, we are in the streets of Soweto. So khala again namhlanje zoshuba zotetema zoba ku loudspeaker. Vandag we've got Uskhumbuzo. Uskhumbuzo's got suspicions ukuthi umuntu wakhe ngathi ujola nomashonisa. I don't know, washa kwacima. I just want to hear from him. So don't go away. Do stay tuned. Catch us on all social media platforms. Facebook, Instagram, X, and of course your YouTube, because it is what it is. Before it was what it was. Uskhumbuzo. Kusondela putam. Hola. Njani? Safu kunjani? Ngiyaphila na. Nandi. Buta amakoliti. Guys, you see, he's got, what is this? Colites, platinum, silver, what is it? Platinum. Platinum. Kushuthi wena uyi-cheese boy mos? Kuthi ngi-cheese boy. Yeah. Nithi ukuthi yabo izinto. Izinto. Yazi yangokwenzeka. Okay. Sikhumbuzo usipalele Vandag uthi khambani. Intombi yami le angithembi lena. Lamalanga ithanda uboleka imali kakhulu nomashonisa. Mina ahlala isikhathi esikhulu nomashonisa. Mina ngimthembi lo mashonisa. Akakhani ukuthi le ndaba yasekho nginanga imali kuphela. Maya senyamsola no. Okay. And then nijola isikhathi esingakanani? Ma 3 months vele into esavutha bhe. Avutha bhe. Sese on live. I love when you say isavutha bhe. Shuthi manje because of intolo zakho ayisavuthi bhe. Angeke. Why? Angisho yabo nasaqala ku relationship nasavutha bhe safuna kuyikhipha sambe emamall nani. Manje yena ngakhani ukuthi le mali amashonisa yabo ufuna sambe emamall izinto lezo. Manje. So umuntu wakho uyoboleka imali kumashonisa. Manje wena usola ukuthi akusase imali kuphela ayibolekayo. Khona nokunya kubolekayo. Ngathi khona ukhamba. Shuthi wena uyamropa mosamanelisi. Into nayo vele yabona nje. Imali yamphelele ema platinum. Imali iphelele kuma platinum. Okay, all right. And then Sikhumbuzo, since nijole 3 months, yini into eyachaza ngayo, yini into ongasho ukuthi ya no lo wami lo. Alilipatshaza lisibutubutu. Unamanga. Ngiyakutshela lisa sihle sigrand umuntu oyiphethe kahle. Nasekasi nje kade bamdinga abamthuli. Oh, okay. Manje kufika amabhutshwa ngempela hayi izinja zangempela. Yeah, kwafika wena ke. Izinja semdaka le. Okay, and then yini into eyakuyenza ukuthi uqala usole besides the fact that ufila ngathi seka spend isikhathi esiningi nomashonisa? Yabo since vela thanda lezi zinto zamamall. Mase ngiyabona ukuthi hayi imall ngathi akasayincanywa. Nakasabuya endaweni zakhe akasafuna ungishayisa. Yabona nokuthi ngathi conte wrong no. Okay, so uyakujumpisa vele awusashayina la kumele ushaye khona. Isicoco 1 2 3 yabambeyeka. Okay, you also sound Swati. Are you Swati? Umswati. Okay. Nice. So manje ke umuntu wakho masingahamba sayomthola samfica vele ukuthi ngempela onalo mashonisa utoyenda kanjani? Mashonisa. Yo ayongihlanyisa. Utoyenda kanjani? Ayongihlanyisa. Akungihlanyisa. Mara mhlawumbe kuhamba kwesikhathi yabo mhlawumbe khonto singayikhuluma mhlawumbe kuzolunga bibe ngeke akodayi ngeke shonisa angeke shonisa. So do you think wena you stand a chance ukuthi umuntu wakho uzobuya kuwe noma uzoqhubeka nomashonisa? Ayisikuye kodwa mina ngiyayithemba mina. Uyayithemba? Ngiyafutha mina. And then ucabanga ukuthi uzoyithola back intombi yakho? Is that what you want? Do you want to get your girl back noma? Ayisibutubutu lesinasifuna. So usifuna because it's butubutu? Ayisibutubutu nasifuna.
And then is she the only Sbutubutu Ocaba? Because if we Jolela, she is also Sbutubutu to someone else and not just you. Nakasayibutubutu futhi nakomunye umuntu shoot lapho ke asayikhatha ke lapho. Angeke sikhona ukuthi phela isibutubutu esiwona siphathwe ngendlela kahle ngabantu abayi2 angeke lo. So nina 3 months yini into beyenza ukuthi relationship yenu iphushe? For 3 months. Sispend isikhathi esiningi sonke naye nje nakabhorikile uyashutha mina baba sengibhorikile ngafika umvakashela izinto nje manje. And then yini into ongayithandi ngaye? Hayi ukuthi manje selowaboleka umashonisa nemali lo ngoncanywa lo. Like $5,000. So don't you think isizathu sokuthi aboleka imali kumashonisa is because wena umnika imali? Vela ngingeke vena. Ekhaba ngifundisanga nje ukuthi intombazane iphiwe imali nje kanjalo. Hayibo. So abakufundisa ukuthi intombazane yaphiwa imali? Hayi. Mongashada umfazi wakho kusho ukuthi uyohlala lambile mos. Ukuthi uhlala kumele athole isipana yasebenze. Oh, okay, so when uyilezi zama women independence, they must be independent for themselves nje. Yeah? Bangathi bahleli ekhaya kudingakala ubaba njalo ubaba hayi. Frank ulide nalihlale lenza izinto. Noma lingekho time. Do you believe in that? Do you believe in that? Yeah, okay. Uyambona nawe uyasho ukuthi sekuye phela singabantu sibhilivele ngendlela efanayo yabo mhlambe amashangane wona anendlela zawo nawo yabo nami nje bengumswati hayi bathe ekhaya intombazane imali hayi ayiphiwe imali hayi ngizocokani mina manje sengipha yini imali. Remind me not to date a Swati gent because they don't betcha. Asamzofuna isibutubutu sakho. Asambe dlams. Sekuyileso sikhathi ke bafethu, we are on our way to find the girl. Isbutubutu. Thiwa isbutubutu. So I'm going to call her like that now. I'll say isbutubutu. I can't wait to see her and really confirm ukuthi lesbutubutu lesi yiso lesi esihlanyisa ne? Ish. Asanhlanyisa. Yeah. So into esiyenza ke, we are going to sifonela umuntu wakho. Amatsetse bese washilo vele ukuthi bamtholile and then siyofonela umuntu wakho. That's how they say it in Swati, umuntu wakho. Okay. My Swati is bad, but I'll get there. And then from then onwards, sizwe ke uthi uthini and then how do you feel? Kwamanje nje sathukile ngoba esha ngimthimbi. Ne? Ish. Kunzima indawo. Ish. Okay. I think asenze njalo ke, let's call and then sizokwazi ukuthi senda njani. Hello. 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 Njani? Naphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma nale babazi libalekile ngithona. Ngiyakwazi mos. Usichazelani? Nakuhle ke nanjalo mamazi. Manje sacela ukubuza ukuthi ungakuphi ngithona. Why? Yabo fusha lijika nje uyabona nje. Okay, like I am sending why uza manje? Vele kwamanje sendleleni vele ngikhona no. Okay. Akunankinga mos. Next. All right ke. Ukuphi? Endlini khayini. Okay. Okay. Umuntu wakho usendlini. Thank you. Uzizwa njani? Eish. Akwama ngithukile vele. Shuna usendlini vele. Hayi ngithuke over. Mara ngathi uyatatazela. Mara usendlini. Angiri usendlini. So what more do you want? Hayi. That means loyal most. She's not doing anything. Mara ngeke ngibuza ukuthi uza manje ne? Ne? Okay, I saw that. Shaya imoto boy. Singene khona. Sambeni bafethu. Sekunjalo. As for ukhuluma nobabazi, yini the way niteketisana ngakhona? He's even blushing. Athi ngiyakwazi mos ugel wakhe. Guys, umjolo umnandi asambi.
Hayi. Cela sivulele. Singangena. Singangena. Okay. Sawubona. Hawu. Sawubo unomvakashi kanti? Awusumvakashi. What do you mean awusumvakashi? What do you mean awusumvakashi? Umvakashi ngizele imali yami ngithi uyazi. Umvakashi. Sawubona Sithando. Wo sis. Ufake nezaza ngiyaphila njani? Bese siyaphuma vele azaniyathulana. Ubani? Baby kanti wena uthe kuphi nendawo? ukuthi mina ngiyeza mina Uthe uyeza zanguthulana. ukuthi ngiyeza ngishilo ukuthi ngiyeza ngoba khona kwethu Okay, asiphumeleni ngaphandle ke ngoba beniphuma vele. Hawu, awuqoka ngani ichathulo bhutom? My sister. Beniphuma. My sister. Ungasho kanjalo my sister. Mara awuqoka ichathulo. My sister kuyabanda my sister kuneyitha ngaphakathi. nje wathanda bathi kanje ba Lalela. Makubanda ukhumula ichathulo. My sister uthi kunehitha la ngaphakathi ngizonqolisa endlini yakhe so bengibele ngenze. Yeah, uthi kunehitha my sister. Sithando sami. Khona afika manje baby. Mara utheni yaphuma. Ubucathulo. Khona afika manje so bese siphuma vele. Niya. Ulo muntu engihlezi ngitshela ukuthi ungishonisela imali lona baby. Mara kubicathulo manje So wenzani nomashonisa unjani? Ngiyaphela unjani? Ngiyaphila Sithandwa. Kwenzakalani? Lusis lo uzile before a Good Friday Thursday wangithola. Angitshela ukuthi uboleka 3k wangithola bese mina ngiboleka 3k bese manje ngizile namhlanje ngizile imali yami ungitshela istory. So uzela imali yakho nje wena? Yeah ngizile imali. Ayikho into eniyenzayo no my sister. Cha. Why umbheka so? icathulo ziphuma njani Ungabambi mic yami. Why ubheka my sister so? My sister bheka. Mina mangifika la obvious ngibele ngenza imisebenzi my sister. Unjani umsebenzi? Nginikeza imali ngibele ngenzeni. Wenze? Obvious nami ngibele ngizijabulise obvious. Uzijabulisa kanjani? Ngomuntu. My sister 3k is lot of money my sister. Manga return back esibele senze something ukuthi azokhona ukuphentsha le mali. Uzifaka kanjani? Kuphambi komuntu wami, kuphambi komuntu wami. So wena uphana ngephupuna ukuthi ubhadala ikoleti zakho? No, sisi not kanjalo. Kanjalo? 3k bengizoyibhadala ngani because I had to go to Good Friday. Ngifaki weave. Akangifakisi weave. So uyibhadala ngephupuna? No, sisi no, ungayibeka kanjalo. Yile nto oceda ukuyisho. No, ungayibeka kanjalo. I'm just paying. Ngephupuna? Pay kanjani? It's not necessary. Umuntu wakho ubhadala ngephupuna? ngiyambona Cha usile weave ngithi. ngeke Ucabanga ukuthi ngithenga le weave. Ucabanga ukuthi ngithenga ngani? Njengoba uthi uyangibona ukuthi ngiyenzani ngoba uyamama's boy wena. Manele ngizibona ukuthi ngiphuma kanjani. manje nawe uyajabula ukuthi imali yakho Yeah, kuba imali heavy yami mfethu angisawuna mali. Yeah thina sinemali Hayi ke lento enzayo ukhuluma nomuntu wami. So manje ke Anandaba. wena bhuti mashonisa Yeah. wabona kahle ukuthi khipha itotolozi yakho ukuthi abhadale ayikho wrong lento like awubona into wrong la. First of all ku wrong ukuthi umashonisa, you know that's against the law akere unless you're doing it legally. Yeah. And then umbhadalisa ngephuphunas. My sister akuthi mina ngiyangibhatalisa uye athe sizoyibhatala kanjena bese mina ngithi nami vele ngiyahalela asiyenze vele bengibele ngenze kanjani vele Mama umuntu wami ula khuluma into enhle. Umuntu wami ulana, umuntu engimthanda yona. Platinum. Abantu banemali Platinum. Mama spoiler. Platinum nangu umuntu wakho uyathengisa wena? Angithengisi. Wenzani? Angithengisi. Wenzani? What do you mean yenzani? Wenza tit for tat butter for jam? No. Yes. No. Ushilo ubhuti. Njalo. Ubhuti umashonisa. Unamanga baby. Amanga yonke lento lena. Angeke ukuthi amanga. Sihamba ngiyokhipha imali yakhe. Ubonile na ukuthi ungene siphuma vele already. Bekumane ukuthi ngiyokhipha. Niphuma beka fast ibhandi thina masingene. So nebhandi belikushisa. Ay my sister kusulokho my sister ukuthi yazini mamuntu angakhokheli imali ngisebenza kanjalo ngithola mamuntu So wena udla abafazi babantu wena? Umuntu angakhokheli ngenza kanjalo. Any right leyo nto leyo yenzani? Angithi badla imali yami siyadlana ke. So wena udlala ngetotolozi bakudla imali baphinde badla itotolozi yakho ugreedy wena? Angikho greed man. Greed. Life isiphila kayo one phela. Lento ayishoyo ungamangali ayikho lento ayishoyo. So wena bofuna i3k yama Easter ye weave ukuthi uzophana ngetotolozi? Anezolo. Uzophana ngepoponasi yakho. Nezolo nginikeza i2k ngithola izolo. So ukolota 5k. Yeah ngkolota 5k. Ukolota kanjani usiyabhadala? ama interest rate ahamba kanjani? Ukuthi iboyfriend yakho ikhokhele mangabe ukuthi yona ifuna ukungilwisa ngoba mina ngiyazi ukuthi ngizele ini la.
So kusho ukuthi uzodla neboyfriend yakhe ke wena. Angithi wena umashonisa Yeah. uphinde uphane nangetotolozo yakho. Angidli abafana, angidli chocolate box mina, angidli. Udla amantombazana kuphela. Yeah. Ngifuna inkukhu kuphela. Ufuna inkukhu or ufuna inkukhu? Ngifuna inkukhu. Ngifuna inkukhu kuphela. Kubantu besifazane ngidla inkukhu Manje kuphela. le kukhulu ufuna ufuna nasentombini yami nako. Nakhona lifuna Mfethu noma ubani mina I don't care as long yena athatha imali yami angafuni ukuyibhatala mfethu ne mina ngenza umsebenzi wami mfethu. Manje ubuthi niyaphuma manje, niphuma niyaphi? Wait, isn't that Manje bengiphumisa bengingisa eJabulani Mall wangithola. Boyo menzani Jabulani Mall? Impahla uyabona ukuthi the way igqoke ngakhona akufanele. No, can I just Confess. baby Uzokusiza. awungenzeli next. I had to make a living. Manje kanjalo Uyazi ukuthi awungenzeli next. Make a living ngamashonisa nepoponasa yakho uyathengisa. Njengoba asho ubhuti akangikhiphi akayenzi next. Only time azongibiza uzothi ngicela ukuthi sihambe sendlini. You understand? Ngicela ukuthi usuzongibona. Ubhuti yangikhipha. He knows ukuthi vele manele ukuthi ngibe nemali nan. Akayenzi next. Mama's boy nje. Mama's boy. Ngifela nje ukuthi ngiyamthanda. Vela nje ukuthi ngiyamthanda. You guys dated for 3 months. And in the 3 months that you've dated, uyamthanda. Mara uthengisa ngepoponasi yakho. Ubomashonisa. So umashonisa njengoba asho ngize before Good Friday. So yabona already vele bekuyi something. La akusi next. Akuna next. La kuna something. Kuna something. Njengoba usho wena ukuthi no naphuma. Mami nangathi cingiphi imali, namzofuna ungishasha yini. Angazi ukuthi good question. Angazi ukuthi ukhuluma kanjani. Imali ngiphani nabafana mina, anginikezi umuntu wesilisa imali ngithola. Anginikeza amantombazana kuphela, ngiyazi ukuthi manga ngipatali ngizothola something. No, usile wena. Shuthi usile wena. Kanjani? Ngathi uyayifakela nje. No, kushuthi usile wena. Shuthi wena ucothela amantombazana. Yeah, ngithi it's like ngiyathenga but angifuni ukuza direct. Uyathenga? Yeah, angifuni ukuza direct. And then what if abafuni? Ngithenga. Angithi uyaze kimi. So Mama ngathi abafuni. Ngiyazi ukuthi uzohluleka ukuyikhokhela le mali ngoba Mama ngathi abafuni. So kushuthi you forced them into sleeping with you. my sister angasho Because when yeah, it's like that. ufuna ukwenza ngathi mina ngirong bazongiboshwa ukuthi mina maybe ngiyazi Bazokubosha vele, bazokubosha vele because it's wrong. Nami ngiyasho ukuthi ngiboleka. Umashonisa uphinda uthengisa ngetotolozo yakho. Ngiboleka abantu besifazane kuphela. Uthengisa itotolozo wena. Angithengisi. Wenzani? Ngithi ngiyenza indirect lento lena. Indirect kanjani? Ngifuna ukuza direct ukuthi ngiyathengisa but ngiyathengisa. Oh. Yeah. Okay. Sisi. Umuntu wakho uthengile, makaqeda ukuthenga waphinda wathengisa naye. The whole sputu sami. Isisibutubuthu sakho lesi. Bengazi mina. Bongazi ukuthi Azange azangitshele. Mina what I know is uzongilinda ngize ngikwazi ukubhadala. Azange azangitshele lento angitshela yona manje. Yonke lento eniyenzayo is it out of consent? Like do they agree njengoba bathi Ismooth Aba- talker, I agreed. ini? Uyismooth talker yena. Uyismooth talker. Besikhuluma vele efonini athi yena okay because malami ngifuna so agent nan yabo. So mina I agreed. I don't know about amantombazana since athi yena indlela operator ngayo. So wena wavuma ukulala naye? Bengizombhadala kanjani sis? Mama Siboy akangiphi imali. So Ngithatha indlela yakho yokuphanda le. Usemphandweni wena. angiphandi. I don't do this. Ngiyenze and then akhona ukhulume nami njengomuntu sizwana. Mina bengazi ukuthi business lakhe leli. Yena uyambona ukuthi uyenza business baby ngiyakuthanda. Wena uyarapesana wena. Huh? Uyarapesana wena. My sister angazi uzokuphendula kanjani. Baby. Angirapesani. Uyarapesana. No, ngayisho ukuthi rape akusi rape. Wenzani? Ngoba yazini sivumelanini mina nalo muntu ukuthi siyalalana so akusi rape if bekuyi rape bengizoba ngilale naye ngeforce so angifostanga ukuthi yeze naye uvumelile ukuthi amara yena akazi ukuthi wena ufunela imali for ukuthi kulala naye. angazi yena kanjani ngoba imali iyazi ukuthi ubela uyise back So okay, ukuphakela ngithi. Yeah. Uqedile ukuphakela. Yeah. Maqeda ukuphakela, nayenza inkukhu, ayithi usofuna inkukhu wena. Nayenza inkukhu naqeda. yeah Usayifuna 5000 yakho. engakapheleli phela asingakacedi phela le imali Nisaqhubeka
Uyayeka. Bele siyenze futhi or lo mama's boy lo uzohamba utshontshe imali kuma wakhe. ayikho lento eshoyo ayikho hayi angisho mina ngimama ngicela ukuthi umbhadale ngiyacela baby Ngithi manje senze ama round ay5. ngiyacela Benenza ama round i5. Yeah, senze ama round Okay. ay5 ngizosusa i2k kule mali kuzosala 3k kusho ukuthi lo uzonginikeza le 3k. So maka ngakunikeza kusho ukuthi nawe uzomudla mos. Lo ngudli lona kusho ukuthi lo ngizomthathela yena lo. Uzoba ahleza heba nami. maka ayikho lento Akunankinga. eshoyo Platinum. kunomuntu wami Lo muntu usho kanjani? Lana. Okay, my sister. yashonisa shonisa ngayo yonke indlela shonisa ngesend shonisa ngemali mji ngizonisa ngesende kanjani mfethu? Ushonisa ngesende vele. baby ayikho lento hayi eshoyo noma nje wangathi golide asana indaba hayi Yazi yekela lo muntu. So ufuna i-maintenance wena. Wena ufuna i-maintenance. Lo muntu uyabona. Kaligoko lo wena watla maintenance akere. ngiyamthanda And uthothe maintenance. Akere. ngithanda yena Because wena ufuna inkukhu umthengele inkukhu ngithanda yena hayi Unikeze 5k imali ngiyacela ukuthi isikhulu Okay, so laba ubadlayo uyaba foster nabo ukuthi bakutshela ukuthi bayakuthanda because uqeda ukumbuza ukuthi akakuthandi na and then uzomnika enye 5k ukuthi akuthande. So when uyamthenga we. Obvious ngiyabathenga ukuthi every time mangibona ukuthi ngiyahalela ngoba mina emzimba wami every day uyangithola uyayifuna so Sis, ngitalwe kanjena ngizoyenza kanjani? udalwe ukuthi every day wena ufuna umtavazo. Yeah, so Why? ngifuna akunazo amajisi wami. uthi mina ngithande wena ungitshela lento Amavazile, ukutavazile, Angithinyeze ukuthi ufikele lo muntu uze kimi sizophusha maka yini like ingqondo yakhe yasebenza ingqondo yakhe yasebenza kahle wena awuboni ukuthi le mali Yazi nizogula. ngenzela yona ngikhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Uyazi kuyaguliwa la. wonke lamantombazana akushonisa yawathanda wonke lamantombazana akushonisa yawathanda ila ngishonisa la ngobathanda kuphela. La Okay. So laba ungathi wenze example ngami uthi laba babuke angeke ngiboleke imali kuwe. Hayibo. My sister angeke boleke imali. Angeke ngiboleke imali kuwe vele because uthi wenze example ngami angisilo sisi lo. Angisilo sisi lo. Angithi wena uyathengisa wena. angithengisi Uye kumuntu wakho wena because wena ufuna imali wena. maka ungiphi imali vela kunayo the honest truth is awungiphi imali ngakunika into enganayo relationship ngakunika into enganayo ukuthi ayikho lento. ubusho ukuthi wena ukhuluma kanje uyanginyatha ngoba wazi vele ukuthi Manje amanye amantombazana sayenza njani ke? Mina amanye obvious angithi mabaphatalile ngesex abanye vele mabaphatalile bathi bona bazohlezi ba nginikeza ngithola so vele banginikeza. usho naye So naye wathi uzohleza kunikeza. Wena ku list angithi ngimele ngithini wena ku list angithi kune bese list mase sishayana ukuthi ngiya drafta da ukuthi ya ngicedile ngalona. Ha! Awuswabi nokusho ukuthi uqedile ngalona udla abantwana babantu. Akusi abantwana babantu. Abantwana bakabantu. Abantwana bakaNkulunkulu. Wena ucabanga ukuthi uspecial wena uhlanyiswa yini? Kanjani? Uhlanyiswa imali or uhlanyiswa itotolozi yini emnandi ngalo mfana lo? Imali. Netotolozi yakhe ne? Ne? manje wayefuna ngivume into Ivume. Ene uyasmile mawuqeda. ubudala washo kube kudala washo ngoba hlezi ngokuzo ngomashonisa Okay, mamela ke. Ubhuti lo. Ubaba Jordan la. Thengisa itotolozi yakhe for ukuthi nibhadale ikweleti zenu. Angeke aniqede. Angeke azaniqede. Awukho yi1. Bani uzogula. bengazi ngempela bengazi Mamela ke sekutshelile namhlanje bengayazi mina baby askisi and uzogulisa lo bhuti lo. baby askisi yebo mina ngiqabangela kanjani ke nawenza so uthi mina kimi kuthini kahle ukuthi Saturday we out ucabanga ukuthi le mali bengiyenza ngayo bengithatha because iyo le mali lena okay asizama ukuyibhadala soyithuke Sangifaka whatever mina. lesiyenzayo Manje ufuna uplatinum ayenze inkukhu naye. Ayenze inkukhu naye. sizohlanganisa imali So exchange that. Alethe ama platinum. Yeah. Ukujwayela kabi uyamiyeka. uyadlala Ukuthi lo muntu uyangluza wena. Uyangluza njengamanje, uyangluza. wena Ubani uluza bani? wena
uyadlala vele ngiyadlala ngoba mangisuka la ngilanda abanye futhi umuntu wami lo ekhuluma nomuntu ngamacici uyazi ocabanga ukuthi uspecial uyangistressa special vele ngithi uyabona vele ngithole simple so ngispecial ngoba ngithole simple so wena uthini ngithi asambe Uyavuma? change le Sisibengazi. awami ngibona uyamyeka khulume ngawe kanje ula ndawo ufaka Lo mfana amagoli ngathi akekho right ekhanda. Lo mfana lo ngathi akekho right ekhanda. Mina bengayazi yonke lento le. Uyayazi. Bengayazi. Ngeke okay Nabe kube bengicelile imali wanginikeza kube zange ngiye kuzo zonke lezi zinto lezi. so inkinga yenu ku relationship yenu yini imali hayi njoba sasho ke ngisho ukuthi imali ke imali Imali. And ungitshele azi ukuthi ngiye high maintenances. Bekazi. Awusibongazi. Yangasazana nalomuntu lo. Uyazi into engiphilayo. angeke Uyazi. kodwa ukuthi udinga lezi abengingazi ukuthi udinga lezi mina bengicela ukuthi mina nanje sishayele izinto ezimnandi yazi imosha isikhathi mina ngifuna ukuhamba ngilanda abanye timetable yami manje ngikhombisa ukuthi ngibele ngiyemfundo oh une timetable nemali oriyo totolos awuzwe hayi ngangibuzi une timetable yemali oriyo totolos timetable angibela ngitshele ukuthi yani angibela ngitshele ukuthi yani kodwa ngithi manje ngiyahamba timetable yami ithi ishedule yami ithi ngibele ngihambe manje ngiyahamba isikhathi sishayila ngithi nomuntu wakhe ufikile la abayilungise mina ngizobuya ntambama uzobuya ntambama uzoyenza ntambama ne or ngizokufonela Bebsohlanganisa imali yakhe. mamela ke ngitshela ngiyahamba lo angongibali mamela ngikutshela awunalanga lonke so nenze ama round ayikake uthe nenze ama round ay5 angithi ngizobuya ntambama ngizobuya uzobuya Uzoyithola imali yakho uma ubuya ntamba. imali yini imali yamampela noma imali yalapha ya Imali yakhe sizoyihlanganisa no baby ngizokhuluma no baby sizoyihlanganisa imali yakhe. okay bye ke ngoba uyahamba hayi ngongifaki mina hayi ngongifaki mina Ngizoyenza kanjani? Ngizoyenza kanjani? Senza beniyenza niqhubeka ngalento beniyenza ngithanda wena ngimthandi yena. maruphana ngepopunasi mosi Bekumanele ukuthi lo muntu lo ukhulume kamnandi kabi. Ukhulume kamnandi kabi mina ngisho ukuthi hayi yimi ngiyi1 shem. Baby skis. Ngicela hlanganisa imali so nenzani uyayivala ngiyalenda ngiyakhohlwa ngiyalenda uyalenda above the equator ngiyahamba above the equator above the equator Ngiyacela. ngicela uthathe i-t-shirt lami la awubuso une shirt uyalanda ngawona une jersey ngishithi la udala qala lento 5 rands 5 years Ufuna ukuma hayi wawubuke nje yonke lento imnandi bafana wena ufunda ukuphatha umuntu wakhe grand wangithola ya ngoba thina sizothatha thina abantu benemali bazothatha always ubele uhlezi uyazi lokho ngoba mina nganayo imali ke ubele uhlezi uyazi ukuthi abafana abanemali bazokuthathela mfana wami afi impilo mfethu akusiyimi ngithola sothi ngilanda abanye sizobonana ke right mashonisa iyabheda lento yakhe lo liyabheda lento yakhe mina into engihlanganisa mina nawe kanamuhle sayigcibela sayiceda ngayo manje okay imali yakhe so ngibhatala kanjani? usozobona wena ukuthi imali yakhe uyibhadala kanjani angithi oqala bowazi ukuthi i5000 uyibhadala ngepopunasi wazile angithi so akunakuthi so uzobona ukuthi uyibhadala kanjani no but umuntu wakho uyesilethela ene wena uthengisa ngepopunasi yakho ukuthi ubhadala umashonisi Angithengisi ngayo. Lo akakhulumanga kahle. Akakushongo yonke lento ayishoyo. Baby if bengazi engeke ngize ngiyenze lento lena. Uyazi na uyangazi ukuthi umuntu imali onjani. yazi yafaka isex shoot athengisa ya danko sikhumbuzo uthi senza njani ke siyahamba sakushiya so gibeli equate above the equator above the equate sakushiya so mama baba noma ungangibheka ungangiboni noma ungathi sesihembe sihamba uyosala uthengise lo munye umashonisi Ngicela. ungangiba uyabona manje angibamba angisho shilo wathi ufuna ama-wave mina nginamali anginayo vele noma ungangibamba angeke kushintshe Ngiyakucela. ubungibambile Ngizokunda. kube ngiyeva ukuthi angibamba ukuthi plus 1 Ngizokunda angeke ngisakuhlupha angeke ngiphinde ngiyenze. Eh. Ngiyakucela. oh if bekakubamba beyizothi 1 million extra oh manje so akwenzeki kusho kona ukuthi akuvele kuyekwe Okay manje umvumeleni ukuthi ahambe ke ngoba kube ngivele ngaba nomuntu wahamba wena ngoba ufuna ukuhamba. uyikhethela ukuthi ngisho benihamba noyi-2 yes HIV But uyangilahla sisi. no it doesn't matter Ngiyenze kanjani ke? oh ufuna ukwenza kanjani ufuna ukuhlala ne-HIV wena ufuna ukuhlala ne-STD ufake mina futhi ufake yena futhi
Akekho lo muntu. ngathi awuzazi sizokushiya usala uzicabanga yo uhlale wena ngaphansi kwe-equator thina Angitshelanga nokuthi uza nabantu 2 years wena. Angitshelanga nokuthi uza nabantu. Ukuthi ngiza ngiwani ngiza nabantu ngiza akunendaba. Anginendaba labantu bangisizile ukuthi ngithole ukuthi wena wenzani umashonisa. Into enhle ezinenza. Uqalile uboleka imali. Shothi since the moment uqala uboleka imali shothi ukuthi ngiqala nenza. Mana abengakhuluma. Baby ngicela sisale so siyakushiya ke thina siyahamba ne-equator ngihamba naye uhamba nami noma uyasana Equator. asana ngiyacela. babudlamini Yo. asigibeleni i-equator sambeni asiyeni above the equator sambeni bye bye mama bye bye usale ngoxolo sikhumbuzo usizwa kanjani Eish. Akunzima emhlabeni. Akunzima. Nanga bezofela nje ukuthi umuntu akanadola hayi. Kunzima. Kunzima. Kodwa mina angiyabonga ukuthi ningisizile kulosuku lanamuhla. Asinyalazi iqiniso thina nomashonisa. Asho ukuthi insolo zami ziva igrand. uyabona ukuthi manje phela uphana ngempupunase nomashonisa uyasho ukuthi uthengisa itotolozi yakhe kuhlangahlangene Ish kuningi man kuningi. Futhi kahle hle lento dala bayenza. Mina nje nasengifika nje mhlawumbe benginofika sometimes athi awukhathele yabo. Futhi vele bakhathaza ushonisa. ngicela ungenzele ifavor ke budwami ngiyajabula ukuthi sikwazile ukukusiza ngicela ungenzele ifavor A1 mawuthola isikhathi uhamba uyozicheck ukuthi uright na because umuntu wakho ubusy Nalo umqondo right akuzohlola. alright uzosilinda ebhasini ke but over and above uright khona okunye okudingayo mhlawumbe Hayi nasengitholile ukwenzakalana hayi. uzozitholela omunye Hayi sinisibutubutu. esinye isibutubutu Ama sinizofuna sincanza mathi ibutubutu zabheka. ne Asifuncanza mathi. nganza mathe kulungile silinde ebhasini bafethi that's how we wrap today's episode like this guy's so proud ukuthi yena udla amantombazana because they don't pay and when they don't pay back they make an agreement ASX guys stop making agreements ezamapopunas namatotolozi because angeke kuphele and kungapheli kanjalo niyokugula nibona imihlolo and for some odd reason I saw Dlamini kept on saying and I'm thinking to myself why is he saying this like why anyways Bafethu, I hope you guys take care of yourself. We are CMTV SA. I am the real Nizi Nasmik, the MC with the Hennessy scheme host. This was Cheetah's Bastard Uputul Tolil Qiniso. That's our job, guys. We do what we have to do to give what we need to give. Dank is the place to be a Sam. What it is, everybody, what's good? I'm the real Nizi Nasmik, the MC with the Hennessy scheme host, Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of a Cheetah's Bastard. This is CMTV SA. Wena uzingena ufundisa Bengimcobisa amafutha ukuthi ayenze namafutha. Uthande lo Asuthisi. In. Umlethe ngeqanda elilodwa. Ujolo bani? Ngiye culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zizoshuba zotetema. Sizoba ku loudspeaker. You don't wanna miss out on this one. Dank is the place.